Leyani igcina ifana nesifo kumuntu oshaya indlwabu. Ngoba phela ukuthi ulela nje umuntu uyishaya indlwabu uyitshentulele futhi omunye uyakubonda ulele. Uvathatha nje ishito wagubuzela kanje wamisa amanqolo ubona sekuyindolwane yodwa ephakeme ngapha ubona ukuthi wenzela wena ngapha uyitshenta ubone. Usually awuhlala ungabona umuntu enyakaza mashaya indlwabu. Ngisho ngathi une experience enjani. Ejele ke bakhona abashaya indlwabu futhi umuntu angenandaba. Wathi uyishaya emashidini akhe. Uzohamba futhi awashaya ilokwana ingubo zakhe. Kodwa kubangela isicwaca kubantu. Just imagine sesivukile ngakusasa xoxa amahlaya kanjani asifani angeke ngithathe serious ngikwazi ushaya indlwabu and kimi kungayihloniphi lokho nokungahloniphi abantu besilisa. Uma ubukwenza bekumele hambe ukwenze lesingakuboni le yaka sikuboni ke cha. Kodwa nje kuyinto enzima kakhulu ukuthi wena ushaya nendlwabu la siyakubuka mhlambe mina kwakuyiqhatsha into enzi ngingayishaya indlwabu. Bengiqhatsha kakhulu and phela ngangike ngaba ligunya sengikholwa ngangivele ke ngina understanding encane ngeBhayibheli ukuthi into esuke ithinta indlwabu wrong biblically wrong kanjani bengithi umuntu ukhotha le scripture but ngiyasilibala ukhona omnye ubaba eBhayibhelini owayinonkosi